Ay, kubi. Kubi. صوت أعلى.
ntoni asibonge kakhulu kumabutho onke asethe afika lapha onke ngisaba nokulanda ukuthi awamaphi izwe lonke lilapha zonke induna ezilapha abahlonishwa umhlonishwa ongqongqoshe uDinanga khona phakathi kwethu abantwana basezinkulu bonke abakhona ubaba ukhansela lohulumeni basekhaya umngoni Makhanya nabo bonke abahloniphekile ngenxa yesikhathi angisazokwenza ukuthi kube kuningi engizole ngokunandisa sengizobeka nje ngihlale emagqozo ohlelweni isikhulumi sokuqala esizobe sikhuluma egameni lamabutho induna uBhengu wakhona lapha embandweni Zolosi obusetshenziswa induna yami ngibonga kunina-ke bafowethu nonke njengoba liphelele kanye nabakhulu abahlonishwa iy'nduna ezinkulu ngababa ngazo ngakho-ke ngibonga-ke ngithi uMkhize induna yami le yamacala mina ngencane yezinsizwa ngakho-ke bafowethu ngicela nizwe ukuthi ngiyanibonga nonke njengoba nikhona nje la kusho ukuthi uMkhize niyawubona umsebenzi wakhe ekade wenza okumanje amthathile-ke amavalo ngale ndlela amthathe ngayo ngiyathemba ukuthi sonke njengoba siyilandeli sibuhlungu kakhulu ubuhlungu kakhulu kodwa-ke ngoba sabantu hayi asingasho lutho asibabe nje khona ishisa inje ngoba siyazi ukuthi kuyesabeka manje ukuthi uba induna ezoba khona lephandweni ngoba iyayisabela ukuthi izokufa kona-ke afanele kakhulu induna isabe kakhulu phela asibambe khona kushisa ngoba kudala sasibona kade sasibona into enje thina akuyona into entsha le ngakho-ke ngibonga-ke ngithi-ke ngumdidiyeli mina ngumdidiyeli igama hhayi ubuduna bey'nsizwa ngumdidiyeli nje igama badalwa nje ubaba baqamba kanjalo kusho ukuthi-ke bafowethu nonke ngiyanibonga ngizibongela nami ngoba mina mangiyicabanga mina nje ayike ngibathole abangaka kona bayangazi abaningi abangazi futhi ngoba hayi ukuthi bengikhuluma into ehleli bengikhona nami ensizweni ziyangazi impela eziningi ngakho-ke
ngiyabonga bafowethu angifuni ukudla isikhathi ngoba sikhulu abantu baningi ngakho ke ngizocela ukuthi ke ngishiye nje khona nje ngithi kube kaningi bafowethu no kube lo mcimbi nobambe so desizwe ngomkhize nangiya mkhize siyabonga kakhulu baba uNgcolosi ngokukhuluma nangekhanda khona ongithumayo la uthi abantwana abaphethe amafruit abagcwala yonke indawo uthi angisho lokho ukuthi khona abantu abaneBP noshukela bese behlala ekhulu bazongcibuzeka phansi abasondeleke kodwa kuleli thuba ngoba ngithe ngeke ngisale nginandisa ngoba isikhathi esilimele kuleli thuba sotetela ubaba indona uMakhanya ngesaba ukumqaphula ngegama kodwa ngisho ubaba uKobzizo yena ozokhuluma emva kwakhe kukhuluma ubaba uNgongo umdideli ubaba uSipho
madoda hawukho awuhaphathwa awuyaphi awuhaphathwa awuyaphi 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 Shonale,